Uthando selwaphenduka inzondo encikiswe egameni uthando. Baningi bathi basithanda basebenzisa igama lothando ukufeza izinhloso zenzondo, nathi siphunduleke sibanike uthando lube lingabafanele befanelwe inzondo. Mina-ke ngike ngathanda ngizitshela ukuthi ngisemathandweni kanti ngisempini eyahlongozwa umuzwa wayishiya yaphetha ngiguqisa iqhawe elingunhliziyo elakhetha ukuhamba nesitha esingumuzwa laduba ungqondo umngane omdala kanti umuzwa umlalela ubendle wasina waphindelela umuzwa ungqondo wabukela umgcagco ziwushaya engamenywanga. Namuhla umgcagco uphenduka umngcwabo kanhliziyo owafela empini yothando wazinikela okwemvu yomhlatshelo. Ngimphelekezela ngehubo uwosana ngithi inhliziyo yami lala laluphumule lukwehlula uthando. Mina-ke angisenakuthanda engangingathanda ngingathanda. Ngiyakwazi ukulalela amagama ephikisa izenzo ezingitshela amaqiniso qede ngihambisane namagama engitshela amanga. Ngithi izenzo yizona ezingitshela amanga, ngikholwe amanga amagama ngoba eyiqiniso engifuna ukulizwa ebe engamanga. Uthando-ke engiphuma kulona mina lingamanga.